noma abakuthiwa khona la uphambuke khona ngowephutha mhlawumbe wagcina usuphambana nengalo yomthetho kodwa sizwe ukuthiwa khona la ugadle khona kwafa umuntu uvuka mfowethu bobo ngokuzwa kwami ngizwile ukuthi unezitende futhi ngiyazazi lokho ngiyakwazi nawe futhi uyazi ukuthi ngiyakwazi nama advance lo nawo ngiyazi ukuthi ngiyawazi kodwa unindawanyana engifuna ukuyithinta etheni thuthumba ingane noma uthumba ingane ngifuna nifundeke lento bantu bakithi yokuthi amanga anamandla angakanani thina nje ube kuyangami noma kuba ngomuntu obuthaka amanga mina ngabe kudala ngayibulala ngenxa yamanga aqanjwa abantu bese beyawakholwa bese bethola abantu bewahlobise bethi ngeke benze ukuthi ngenzeka ukuthi hawu ngeke usadla usenze ukuthi kodwa abantu ophela nabeduze balazi iqiniso kuze kugule bona bethi awu amangangaka abantu bayakholwa ngithi mina khululekani ngani zakwethu siyophuma ngoba leli yangasaphuma nasejele saphuma singaphandle namhlanje ngisho njalo ke ngani zakwethu ngithi mina bobo sina mntaka baba phinde futhi weziqiniseko sokuthi nawe mosuphumile uthathe ngamawala njengabantu abayizici namhlanje phezulu kwamehlo omhlaba kunalemfana okuthiwa uMax Makhanya lo mfana lokuthiwa uMax Makhanya uyabona ungangcokolwa ngayo yonke into ngithi mfana wami usuyiphahlile phezulu kwamehlo omhlaba umndeni wakho uthokozile ngawo ihlobo zakhe ayithokozile ngawo isizwe sonke saseningizimu sithokozile ngawo futhi ngiqiniseko sokuthi indodana yami ukhuzana impungosi akazange ukuthuma ukuthi wenze lobu lamanyala nalobu buhlobongela nalokhu ukungabi nelizwelo okungaka mina ngisho ngangabona ngasolinye nondodana wami ukhuzana impungosi injamlenze kodwa ngiyamazi ukuthi ibanga lakhe uhamba fikiphi kodwa angazenza izinto ayihlobise ezinye angazenza izinto ayikhande ezinye kodwa kuyangiphikisa emzweni yami ukukholelwa ukuthi ukhusana ngathuma abantu ngembono kaBobo nje nokuhlanya kaBobo beyingcokolela ngokamaskandi ngoba into engigadele wona umzila yokuthi noma kungenzakala nokumaskanda kodwa lento ingafika ezandleni iqhubeke ibe ubunsizwa ukuthi ingafika ezandleni injamlenza izange ngimthume uMax mangiyibuka isisa lento ngiyijulela akunjalo kodwa kungenzeka ukuthi ubudlelwane babo bungenza ukuthi uMax ayibone efuna ukuhlobisa ubudlelwane babo ngokuthi emazi ukuthi umuntu onjani bese ngena emaphutheni ngoba uma ngimdala ngeqiniso kufanele ngilikhulume iqiniso kunengaba ukusanganisa indodana wami manje usawuza amagula kushela kuningi ukuthi angakhanda aqala phansi anake izinto ezithize ini depend first into yakhe igcwalisa gcwaliswa nje ngathi amagama afana picnic yeah kodwa njengomuntu omdala ngiyacwaninga la angiqinisekisile ngiyacwaninga kodwa hayi ngiyaphika into enkulu kunazo zonke la ile yokuthi abantu abafana noMax Makhanya abahambe
bethinta yonke imango ephilayo abangazi ikhandwe kanjani, bethinta izidleke sobukhosi bobuNazaretha bengazi sikhandwe kanjani, kodwa bona bekhipha imthondo besichamele, bethinta ubukhosi bakwaZulu bekhipha umthondo awuchamele, ekhiphe umthondo azochamela umaskandi, ezochamela yonke into ephilayo phambi kwameso omhlaba, akasivezele phela ephilayo. Uphi umcimbi asasimbona kona? Awukho. Ngicela ukumnikeza u3 days axolisa ahoxisa zonke izinto akazisho ayithobe, bese phinde futhi enze isiqiniseko sokuthi uyaxolisa lento ayikhulume ngobobo. Awukwazi ukufisela umuntu ukufa esemashideni okufa ngoba idalwa sakhe siyalwa. Kurong lokho, sengishilo kurong lokho, ngoba ziningi imvula ezingamnetha lo mfana emncane ngaka, ngoba laba bafana bayahlobonga imini umnikazi walento elingigadile. Ufuseko umsunwe nje la, kodwa futhi asifiselana ukufa, noyedwa ufisela omunye umuntu ukufa. Oseqala indicator la kulokho siyamkhuza sithi ibambe wethu, hlaleni insizwa hostel thina ibhamu siphila ngaso, hlaleni insizwa hostel. Engakusho-ke futhi okunye nganza kwethu ukuthi umcimbi kaNdonisaliwa uhambe kahle kakhulu. Amaphutha akabe mancane kakhulu lapha nalapha ngoba abantwana bayakhula. Ngiyabonga kakhulu uNdoni, ngibonga kuSaliwa imicimbi omuhle abawenzile, noma idate yabo ngingajabule ngayo ngoba i12 akuhole bani nge12 Nkosi yami uphakathi nenyanga amaqaka lamunyama kaNdoni ehlenyuka lapha namaphini catering artist umhleli umcimbi. Saliwa ke lo belokho eyigula nje lapha na ke bese kuzothi ke lo qizile hayi khohlwa ubefana phana ikiwe ishuka ikiwe lapha isephuthuka amathanga ehlenyuka directive moto ewukhawosha lapha ingenayo ayiphikisayo ayivumayo akazazi naye. Kodwa ngiyabonga ukuba khona kwabantu abafana noGay Mfokongcobo njengabahleli imicimbi bangasupporti ngezwi nangokuposta, ngoba ngifuna ukuyisho lento. Mina nginendaba, mina uGay uyazi na ukuthi mina ngimncengile, mina yisha nje akudlalwa la. Lento into engakuyilalo yimi. Kodwa ngikwazi ngolikhuluma iqiniso. Uma phela ubonabo umuntu obukhulu kakhulu bese phinde futhi esondela la kufuneka ngasondele khona. Umcineka wakho hambela umcimbi ngamcimbi kabani wakwangcwaba bani umcineka sezwa. Umcineka wakwenzani ngoba umcineka ogoalkeeper ababamba okuzakubo okudlule ngephutha. Ukuthi bani ulimi lokhambe bembambatha besephula inwele zabantu akusho lokho ukuthi bangabantu abaphilayo. Imgodoyi nje endimasemele imgodoyi finish ilokho okubalekile. Okwesibili futhi engifuna ukusho ukubeka kwami umthandeni njengenkosi kaMaskandi lapha eDondotho. Ngiyanizwa lenisangana nje nikhuluma indaba zatshwala. Yes ngiyaphuza, angidakwa kodwa ngiyaphuza, ngifuna ukwazi ngiyaphuza ke. Yebo, drinking, I'm drinking. Yes, angihlanye kodwa ekhanda ngiphethe futhi ngikaniwe mina nginabafazi abahla abanidlulayo zinja bavezeni phela benu ngoba niganwa nemgodoyi nikhonkotha ubusuku nemini. Aniganiwe, aninabafazi, aninamizi, nikhiphi iyalo eyintantayo eyingenasekelo. Nabantu abaningi nje lapha abaneyalo ezihle kabi kodwa eyintantayo. Yabona nje ngihlukumezekile kunomfana nje ngisafuna ukukhuluma naye lapha
ngoba umfana mdala kimi kodwa umfana ngoba akala sicawu nje sisodwa uthi umbuso khoza unomsoco lo yabhuti lo unomsoco lo ya umne wethu kimi ngokuzalwa umfana ngoba akala sicawu inja nje into njengangcwatshwa kusasa nje labo ukuthi akafishwe ngo-11 ulutho uma singayilwele lento yokugana nokuthi ukuthi siyivikele umkunzi bayo izwe liyofa noma unganamalini noma ungayiqhwaga noma ungabalela abangaki noma ungenzane phezulu komhlaba mangaganiwe fusa umgodoyi uyinja uhlulwapi uhloniphapi umbuso khoza kahloniphe indawo imbuzi nje hambe act iyo bese iyogwaza kona ndosi idla amaships unemgodoyi lo kuthiwa elokhuza lo kwamandlakazi lo umakhelelo kanjani yabona lamasimba lawana mina kuba ngiyilo umuntu abengayibulala le nto le hamba yohlala le kulamoto yabuya lamampondo yawo wafaka nongoba wakhohla ingane ayinasicawu ngisho sisodwa igcwele igange ijahudumo ifuna ukuhambe ibabaza ubunkunzi bayo umkunzi ufuna kube nezibongo ezinobudlwenga mina nginezibongo ezinomdlwenga ngoba ganiwe ngihlula imizi yamadoda yamakhosi nabafo nabafokazana yazokhothama emzini wabomkhulu yathi nginkunzi khuluma ngabantu mina bofika kuleli ceke lobabomkhulu izinto lezo okubalekile ukuthi sizikhulume nani nizazi sibize ngenhlanya kodwa nizazi lezo zinto ukala ukhipha siphi siyalo umetho. Okay, if it's a movie, it must be pre-announced as a movie. We are not living a movie here. We are living the reality. Mhlonipha kamfowethu ukhathithe iwele lami umlandeli wami ukhathithe iwele lami umlandeli wami ungithanda ukubhubha futhi noma ngathini ngaye angine indaba nakanye indaba siyongwabana umuntu akabe insizwa kabili finish injalo ukubeka kwami umthandeni ngangiqondisa umlando ukuthi uma ngabe ngiumphathi wamabhinca ufika isikhathi somlando ukhona lapho esake santaza khona izwe lonke ujabule ngishingane ekhasayo uthiwa umshado awulona ijele akekho ayiphikisa kodwa abafethu bengazi mina ngabathathi kangaka kuma social media bengazi ngabathathi kangaka le ngoma engadingi ukuthi azayilwe izintodana wami. It was the best song. Wonke umuntu wayehamba eshana nalo ethi ke umshado kulona ijele ngoba imkitaza imnwalanga akwazi ukuyiphefumulela khona. Yaba ingoma enkulu endiyagcina uqopha umlando. Kodwa manje mangabe uKim wasemlejeni esekhipha iParis sifuna kunegotiate ngoba yena engafanelwe into enhle umthandeni icala lelo emlandweni wami iphethe ngoba umongameli ujajwa ngamathemu akhe la aphethe khona angikwazi mina ukumngingiza lokho. Never, I will never do that. Iphinde futhi ngingingize indaba yegushi lentombazane lentaza yami gida ukendawo futhi khona umuntu oseyivalele khoneni isisina kangcono manje khona umuntu oyivalele khoneni lentombazane ethi umahume ngathi izowemula next week iyagida ubhubha ke manje yabo. So izinto lezo oyibonayo ukuthi akukwazi uqopheka umlando engangufisa kudala ama commercial radio platform and recognized radio platform njengamanje igush umthandeni
nqamula yonke imingcele ekhona phakathi komthunzi welanga. Akekho umuntu ongakhipha ihit after hit engebheki nasi. Unyaka nonyaka ekhipha ingoma equalify ukuhlanganisa unyaka njengebheki nasi. Hayi kahleni bafowethu. Ikali siyovuma unjani? Kanti nabo bathathe ngempela. Bengithi ngiyanidlalisa. Hayi ngiyanibonga. Ake sivume nje kubale ngeke sife. Ngomunye unyaka kuyoba omunye. Siyacela ngane zakwethu. Sivume. Back to back. Ngeke bafowethu. Nabe kuthiwa bayehudula bebengayehudula bebevuma iqiniso. Injalo nje. Impi ke yohlala kuyimpi. Kodwa iqiniso kuhlala kuyiqiniso. Njengomongameli wamabhinqa nami into engangiyifisa. Tracy Chanel abayidlali into ethinta umaskandi uthi uyivumelekile igagasi linemithetho engahambisani nokudlala komaskandi kodwa namhlanje sibona umaskandi dlala. That shows ukuthi freedom